Sithole somsaba wehlisa umoya. Ngazi kahle ukuthi ukhuluma ngani. Oh my G. Lona pha. Umama wehleza athi umoya wakho phansi manje uthola into enoshukela uzizwa ncanyana. My mother always said that when you feel sad, eat something sweet and you'll feel better. My Yes, bengasaboni total. Kodwa sesimuhle leyo. Yazi awuthi nithanga next. Nawe nje usajongeka uyalwebela. Kodwa manje udlala ngani? Mina kwakudala vele behlale ngitsanzaza nje. Ukuxoxa ntombazana ndi. Amamenazi wapha lo. Ndona bangena ubamba indoda yayo kanje sikhona sijonge. Sorry. No, sisi ungaxolisethu. Ndiyaxolisa on behalf of sister. I thought you haven't done wethu anga-introduce ukuthi. Anyway, uNomhlanga. First wife Davian, and this is Sophia, the second wife. Vuyan. First and second. No, my babe. Awukatshintsha la ngoku. Oh, theme kancane man. Uyabona? Hayi wena. Yazi ntoni andifuna uzingena. Mandinike i-business card yami unifonele okanye xa ufuna uthetha. I'm out. Bikho ndofuna uthetha yonke zonke i-details zami zilapha. Okay. Sakuzwa kancane Eddie. Ngikhiphe ngijikela khona la ephakini. Oh man, usho anifuna umoshi moment yakho. Kunuleka abafazi bami abanayo inkinga. Next. Right? Okay. Yes, no. Uyabona ngitheni ku abafazi mama abanayo inkinga. Uyabona lento ngiyenzile ukuthi ube kunyamalala njalo nje. Esingacaba ukuzophinde ngikubone mina. Yeah, ngizobeka ngibala. Yeah, kodwa